nginibingelele nginibulise khona lapha ko Facebook phansi kizo zonke indawo lana sibuka sikhona lapha kweZebhoba FM. Nibingelela uJese khulu ngokubiza kwayo isikhathi esincane 1 cm umkhangiso wezilezi mnandi khona bezibona behalela beyithenge usandla suka engoleni ebele entombi kaJaiva inkulu indaba isengoleni yebele. Hey kaka Undondo ziyamzungeza ziyamlandela eshawula nibheke khona endlukulu. Ha, wathi mnyami indlu kodwa igcwele indondo. Hus. Ha, mnyama kanjani? Wololo. Hey. Hayi ngilethele. Hus. Abathanda abalande maskandi ilanje yibo abathanda abalanze baka maskandi ilanje yibo bakithi nje ungenxa yabo ungenxa baya noma besithuka abanye labo Facebook ngeke phila ngaphandle kwentaba hayibo Bonakele wamadoda. Bonakele mhla ka 25 February kasuku ukushisa. Abafana bakaMgqumeni ba-celebrate 10 years anniversary bekhona emculweni. Utalakho wakuyi-album yokuqala ngo-2012. Wo bakithi umnandi ucula. Bakithi umnandi ubamculi. Kwase kwamnandi kuba umculi. Hayibo. Ngangiphethe uJJ la. Uyiphethe ngemini emncane athinta itshitshi vele lijabule kodwa lingabreakeki. Hawu. Ubaka mbuthuma phansi ephosha ebusini. Hayi. Oh bakithi kwamnandi ucula. Kwase kwamnandi kuba umculi. Kwasandi uba umculi. Nangu baba babazela wona wasembo umaquda eqana undlala beyiduda beyithengela amasaka engaba incengane lendlala le. Hus. Hus. Aze wamnandi aze wamnandi aze wamnandi kuba umculi. Hayi so hayi hayi bathi ngubo zindwe nyathela wabade kwamafishane kwamadlikuvana usikevane sikagogo umaqoma sekhakonina khona kwanene ehene ungayithinta inkabe enkulu isanqasha sengibaphethe mani sengibaphethe sisukaneni madoda hayi